Dukharan ubebambe njengesikhulu sezemali emnyangweni wezempilo eGoli nokhungethwe kakhulu yinkohlakalo yamathenda ama-PPEs. Ubengomunye wofakazi abahamba phambili ophenyweni lwe-SIU oluthinta inkohlakalo yemali eyizigidi ezingama-300 amarandi ethinta ama-PPEs. Ushone emva kokuqhululwa ngentululwane yeyinhlamvu engaphandle komuzi wakhe ose-Winchester Hills eGoli. Amaphoyisa akwazile ukubopha abasolwa. The National Commissioner of the South African Police Service, General Khehla Sitole, has welcomed the arrest of 7 suspects linked to the murder of an official from the Department of Health on the 23rd of August 2021. Amaphoyisa kanye nezinhlaka asebenzisana nazo balunywe indlebe ngalapho okubhace khona abasolwa eGoli. Khathi beboshwa kutholakale izibhamu ezimbili kanye nezimoto ezimbili. The police are investigating and now appreciate the fact that 7 people said we will be in a position to know why they did what they did, because at present we do not know whether because of our investigation or not. We also engage together with other law agencies if they need for us to legislate and work so that we will also be interested here at the lives of people. Kulindeleke ukuthi bavele enkantolo maduze nje.